file siyaqala ku2 Peter chapter 3 phambi ukuthi singene nje kuyena uDaniel kunento engifisa siyibuke umoya ingcwele ayifakile nje enhlizweni yami ukuthi sike siyibuke kancane masifunda la incwadi kaDaniel 2 Peter chapter 3 uverse 15. Kepha mngcweliseni uKristu abe yinkosi ezinhliziyweni zenu, nihlale ningabalungele ukubaphendula bonke abanibuza isizathu sethemba elikini. Iphela lapho ayisho ukuthi ngokuyithoba nawesaba with meekness and fear. All right, it's fine. 16 lo. Okay, izulwini njalo. Yebo. Nabazalane 19 ngifika siyibuka oqala. Lona ngumthetho esinikwa uNkulunkulu. Uyabo, ngoba uPetro mayibhala ubhala ephefumulelwe ngumoya kaNkulunkulu. Uthi mele sihlele silindele ukubanikeza bonke abasibuzayo isizathu sethemba elikithi sezona bazalwane. So ngamanye amazwi kumele sihlele silindele ukwazi ukuyidefenda inkolo yethu. Sazi sikwazi ukuchaza ukuthi kungani sikholwa kanje, kungani sibona kanje sezona bazalwane. So uNkulunkulu ebefisa ukuthi masifunda njalo singafundeli nje ukuthi kuphela siyafunda siyondleka, kodwa sifunde futhi sinomcabango ukuthi lokho osikufundayo kuza isikhathi la kumele nami ngikufundise ngikushare sezona bazalwane. Na uNkulunkulu yazi lo mthetho singabona ngathi uNkulunkulu wenza ukuthi kubenziwa manje ukufunda njalo kusekumele ngifundele ngathi ngizofundisa. Kodwa uNkulunkulu usiza thina. uNkulunkulu ngoba esidalile uyayazi ingqondo yomuntu. And uNkulunkulu uyazi ukuthi umuntu mayifundela ukufundisa akufani no eyifundela nje relaxile. Siyayizwa leyo nto. I'm sure sike sibone bakhona abantu abafundisayo la egroupini, bakhona futhi nabantu bafundisa abanye. Bakhona abanye mhlawumbe benza ama-presentation. Mawuzokwenza i-presentation akufani noma uyifundela nje uyihlalele. Mawuzazi lento kuzomela nawe uyifundise. Mawufunda uyayicophelisisa ufuna ukuqiniseka ukuthi lento eyifundayo uyayiqonda yini. Sayizwa bazalwane. And iyangena futhi into oyifunda kanjalo. So uNkulunkulu kahle kahle ngalomthetho lo usiza thina. Ngoba uyazi ukuthi masifunda ngalendlela le ndlela yokuthi sihleze silindele ukunikeza isizathu sokholo olukuthina. Uyazi ukuthi uNkulunkulu ukholo luzongena kuthina. Ngoba kumele siphendule njalo. Siyayizwa bazalwane. So bengifisa ukuthi njengoba sifunda sifunde ngalomqondo, ngalomcabango ukuthi lokho esikufundayo mase ukuthi mhlawumbe kumele sikwabela abanye. Nomunye akwazi ukuthi ayireceive lento aqonde futhi naye azuze kulokho esikufundile. Siyayizwa bazalwane. So kubalekile kakhulu thatha ama note la kuthatha khona ama note mawubone ngathi mhlambe ipoint ethile ipoint engabalula ukuthi ulikhohle leli ulibhale phansi ngoba yathi leli ngathi ngiyalikhohle. Ubona ukuthi leli ngeke ulikhohle uqhubeke ulalela kanjalo. Ngoba bazalwane bazalwane imfihla yazi besikhuluma nomnye umzalwane izolo ukuthi ukukholwa ukwazi lemfihlakalo yezwi kaNkulunkulu kuyinhlanhla enkulu. Now into abazalwane eyigugu kuwena mawuyinikezwa uyayistorisha kahle. Sayizwa leyo nto. Ngibone esikoleni makufundiswa isifundo abafundi bayifuna ukusipasa uthola ezikufundi bathatha ama note ngoba bafuna ukwenza sure ukuthi le information njengoba igugu kangaka iphethe ukuphasa kwabo noba ukufela kwabo. Bafuna ukwenza sure ukuthi abalahlekelwa yilutho. Siyizwa lento bazalwane. Now how much more kukangakanani izinto ama note wokuphila okuphakathi. Siyizwa lento bazalwane. So nje kubalekile kakhulu ukuthi masifunda silokisina lomqondo ukuthi ngingakwazi yini ukuyifundisa lento nami njengoba sengiyifundile. And manje ngingakwazi ngilwe ngiyiphinda ngibule kuyona ichapter kanjalo bazalwane. Now asiyeni kuyena kuDaniel chapter 8. Abazalwane abaningi ngiyacabanga ukuthi sihlukana saseDaniel chapter 8.
ngizoveza nje kafishane ukuthi siphelele kuphi kuDaniel chapter 8 and then namhlanje siyaqhubeka siya kuDaniel chapter 9. kuDaniel chapter 8 bazalwana asizofunda kuDaniel chapter 8 uDaniel kunombono awubonayo and mayibona lo mbono uDaniel uqale abone ini inqama sayibona lo bazalwana inamaphondo amabili lo nqama la kuDaniel chapter 8 mhlamba ngenze kanje siyela ku verse 1 kuya ku verse 14 ngombono uDaniel awubonayo kusukela ku verse 6 kusukela ku verse 17 ukwehla uye ekugcineni ku verse 26 mhlambe ngizothi ku verse 25 yingazelo yalombono so uhlukene kabili kanjalo uDaniel chapter 8 verse 1 to 14 yini umbono ivision verse 17 to 25 yini ingazelo interpretation yevision kuze ofunda umbono akwazi nokuqonda ukuthi kukhulunywa ngani la sayibona leyo nto na uDaniel into oqala ibonayo inqama nempondo ezimbili le nqama siyatshela ku verse 20 ukuthi imele isizwe sama-Mede nama-Persia siyabona leyo nto isizwe kuyisona ngempela esavela futhi esanqoba umbuso waseBhabhiloni kwabusa sona then uDaniel uthi sabukile abone ini impongo enephondo elikhulu inqobe lenqama le mpongo siyatshela ukuthi imele isizwe sani sakuphi saseJavan saseGreece siyabona leyo nto ku verse 21 lokho siyatshela ukuthi imele isizwe saseGreece uphondo elikhulu kumele inkosi yokuqala yakulesizwe kube sekuphuke lo liphondo luphuka kodwa le mpongo isenamandla hayi ukuthi ibe weak kunomuntu mhlawumbe oliphulile cha vele kuyayiphukela nje lo liphondo lapho ikhuluma ngokufa kathi kwenkosi uAlexander the Great engabulawanga enganqotshwanga mpini engabulawanga enye inkosi enqotshwe nje ukuthi engakwazanga ukuyithiba seyizwa lento bazalwane indoda inqoba amadoda inqoba izizwe kodwa ayikwazanga uzinqoba yona ingakho bazalwane iyona mpi ebalulekile kakhulu ukuthi siyinqobe la emhlabeni akuyona impi yazi kunabantu thothi balwa impi nomakhelwane balwa impi emisebenzini bathi yabona emsebenzini ngiyabona bangithatha kanje nanje yabona nje kula izinto eziningi impi ebalulekile kumKristu yimpi ayilwa nomina umuntu ayilwa naye uqobo le nkosi siyabona yanqoba umhlaba wonke Alexander the Great emncane eshona eneminyaka ewu32 umhlaba wonke uguqa phambi kwakhe amadoda amadala sayizwa leyo nto but akwazanga ukunqoba yena wafa kanjalo nayo lithi iBhayibhile kumbono uDaniel wabona ukuthi esikhundleni saloliphondo elikhulu obela kulempongo mase luwile loliphondo elikhulu kwavela ezinye impondo ezine lezi impondo ezine kuthiwa umbuso lo kaAlexander uzohlukanisa kawu4 kubusa amakhosi amane kodwa angeke abese alingana naye Alexander sayizoleni bazalwane kuthi emva kwaloko kuzovela ini uphondo oluncane oluzoba likhulu kunale nqama lizoba likhulu futhi nakunempongo sayizwa leyo nto uphondo oluncane lolu so uphondo singezwa njengoba kuthola oluncane sizitshentshi libusa indawo encane cha ngoba lithi iBhayibhile yona ubukhosi obukhulu lobu kunayo bonke lobukhosi bekhulunywa ngabo so loliphondo elincane lona lirepresenta ini umbuso waseRoma iBhayibhile likhulume kumbono ngezinto umbuso waseRoma ozozenza kwabangcwele obabulale likhulume futhi iBhayibhile ngezinto umbuso waseRoma ozozikhuluma uNkulunkulu uzoziphakamisa uhlambalaza uNkulunkulu njengoba siloke sifunda nje kwamanye ama-chapter kunjalo and then iBhayibhile uma ngabe siyakhumbula elinye ilanga sesifunda ku chapter 7 ukuthi into elandelayo emva kokuthi umbuso waseRoma wenze konke lokhu kwenzayo into elandelayo yini ijudgment ukwahlulela kodwa lokwahlulela kwenzeka kuphi kwenzeka ezulwini hayi la emhlabeni asithembi siyakhumbula lokho sakufunda kuDaniel chapter 7 angizazi ukubuyela kona so kuDaniel chapter 7 ilokho esikubonayo ukuthi emva kombuso waseRoma ukwahlulela now lana esikhundleni sokuthi ukwahlulela ibeka ngenye indlela ithi ukuhlanzwa endlu engcwele uverse 14 ukhuluma manje usinikeza isikhathi la kuzoqhubeka zonke lezi zinto ezenzekalayo ezila kulombono
kuze kuyofika isikhathi la kuqala khona ukuhlanzwa kwendlu engcwele, kuqala khona ukwahlulela. Seyizwa le nto bazalwane. Now kule vision yonke, kulo mbono wonke, iyodwa iphathi uDaniel angayiqondisanga kahle. Asifundeni uverse 26. Verse 26, Daniel. Daniel chapter 8, verse 26. Okay. Ifunde kanje. Imibono yakusihlwa neyasekuseni esilandiwe iqinisile. Kepha gcina wena umbono, ngokuba ungowezinsuku eziningi. Amen. Verse 27. Mina Daniel ngase ngiphela amandla, ngagula izinsuku ezithile, ngavuka ngenza umsebenzi wenkosi, ngamangala ngombono, kwakungekho okuqondayo. Manje nayo into eyimangalisa esayifunda abazalwane kwaba bekhona. Into eyimangalisa la verse 27, uGabriel uyawuchaza umbono wonke. Ushiya nje ingxenye eyedwa. Ushiya le ngxenye ethi kuzoba izinsuku ezingu-2300 ukuhlwa nokusa ku-2300 kubese kugezwa okanye kuhlanzwa indawo engcwele. Seyizwa leyo nto. Yileyo phathi kuphela angayichazanga ubani? uGabriel. Now uDaniel uthi umbono uthi akekho awuqonda. Seyizwa leyo nto. But le nto yasimangalisa ngoba siyabuka ukuthi hawu uGabriel wawuchaza kahle lo mbono futhi uyaqondakala, nathi siyawuqonda esiwufunda. So yeyiphi iphathi angayiqonda uDaniel? Iyodwa bazalwane, ile phathi yokugcina ekhuluma ngokuhlanzwa kwendlu engcwele. And uGabriel akwazanga ukuqhubeka emchazela uDaniel ngasiphi na isizathu. Silayasha iBhayibheli la ukuthi uDaniel wawa wagula. Sayizwa leyo nto. Yini emgulisa? Ubona izinto ezizokwenzeka kwabangcwele, uyathuthumela. Uthi wavela wafeyinta, kusachazwa. Ngiyacabanga ukuthi indlela uNkulunkulu mhlawumbe ayimchazela ngayo lezi zinto kangathi kudlala ifilimu yabona emehlweni akhe. Lezi zinto ezizichazwa uyazibona. Uyabona abangcwele beshushiswa, uyabona befakwa emlilweni, uyabona benqunywa, uyabona wavele wagingqeka. Bayigingqeka incazelo ayisaqhubeki incazelo mase igingqeka, but iyaqhubeka ku-chapter 9. Yingakho namhlanje siyakubani ku-chapter 9 uphinda abuye uGabriel ngoba kawuqedanga umsebenzi abewuthunyiwe ukuthi awenze. Ngoba ku-chapter 8 mangabe siyakhumbula ku-chapter 8 cabanga ukuthi ku-verse 16 uGabriel uyathunywa, khuluma uJesu uthi Gabriel yenza le ndoda iqonde lo mbono. So umsebenzi kaGabriel awuphelanga ngoba uDaniel akawuqondi wonke umbono. And uNkulunkulu uyazi ukuthi mayiloba la kwincwadi kaDaniel akalobeli uDaniel kuphela, ulobela nathi esizoyifunda le ncwadi ey'khathini zokugcina. Asiyeni-ke bazalwane ku-chapter 9. Ku-chapter 9 sizofunda kanje. Sizoqala sifunde nje ama-lessons. Sizobuka iy'fundo ezibalulekile ezi-practical. Ekuyizinto ngathi eziyisibonelo kuthini ukuthi nathi njengabantu abafisa ukuqonda izwi kaNkulunkulu, njengabantu abafisa ukuqonda isiprofeto, kumele senze kanjani. Sibuka uDaniel eyisibonelo sethu ngoba naye wayefisa ukuba nokuqonda. Nazi izinto ayizenza. So nathi sithola isibonelo kuDaniel, futhi sothola nesibonelo nangenkambo yakhe nange-character yakhe. And then-ke okugcina sizobuka ukuthi uDaniel chapter 8 noDaniel chapter 9 ingaba ngempela bahlangene yini, bane-connection. Ngoba abanye abantu bathi ayikho i-connection la, kodwa ikhona, sizoyibona namhlanje ngokungaphikiseki. Sikhumbule ukuthi njengoba sifunda, sikhumbule uPetro kuqala chapter 3 verse 15 ukuthi kumele uhlele ulungele ukunika isizathu ngokholo lukuwena. So into eyikholwayo kumele uhlele ulungele ukuthini? Ukunikeza izizathu. Ungasho ukuthi yazi bazalwane vele ngithi hayi ngiyakholwa nje ngoba phela hayi cha ngiyeke uma ungakholwa yindaba yakho, yabo, akusona isizathu leso. So uNkulunkulu uyasigqugquzela ukuthi bazalwane sibe abantu abalifundayo izwi lakhe.
Asine manje chapter 9. Ngiyayithanda kakhulu le chapter. Mhlambe ngizobuye ngikhuleke nje singathobisa amakhanda. Osenothando olumangalisa kakhulu siyazithoba phambi kwakho ngegama likaYesu Kristu seNazaretha. Nkosi ulungile. Uthando lwakho liyamangalisa maxesha onke. Ngiyakubulela kakhulu Nkosi yezulu ngethuba osiphalweni basifunde. Kungekho nto Nkosi esiphazamisayo. Benicela kakhulu Nkosi umoya wakho ingcwele usifundise. Nami Nkosi ndingumntwana. Ayikho Nkosi into endingayifundisa ngaphandle ukuthi kuthetha wena. Ndiyacela Nkosi kakhulu uncede sibe nokuqonda. Futhi ilizwi lakho njengoba uthembisile Nkosi wathi ngeke libuyele kuwe Nkosi lilambatha. Kodwa Nkosi lizokwenza oko ofuna likwenze. Ngiyacela Nkosi usincede ongathi Nkosi ngingafezeka inhloso yakho ngelizwi lakho. Sithi xa sifunda from verse to verse isono silahlekelwe ngamandla. Ne-discouragement mhlambe Nkosi ngabe khona ezinhliziyweni zethu lahlekelwe ngamandla. Konke nje Nkosi okubi okufakwa ngombi uSathane kulahlekelwe ngamandla. Please Father cela usincede nange-technology yonke into Nkosi siyibeke ezandleni zakho ezingahluleki. Cela uxolele nozono zethu Nkosi kakhulu ngoba singabantwana sinamaphutha amaninzi. Cela usixolele Nkosi usihlambe ngegazi usincede singoni futhi. Cela konke egama likaYesu Kristu Nazareth. Amen. Asine chapter 9. Chapter 9. Lesifunde uverse 1 no-2. Asizoyifunda yonke ichapter bazalwane sokweqa nje. Sofunda ama-lesson ambalwa lapho nalapho. Chapter 9 indlela eyiyona kusukela kuverse 1 uze uyoqhubeka nayo uye kuverse 19 kusukela lapho nje uDaniel ukhuluma ngokuthi befunda wabese akhuluma ngokuthi waqale wakhuleka kunento abeyifunda mase eqeda kufunda lento yamenza ukuthi akhuleke kakhulu waqale wakhuleka uDaniel kaze yafika kuverse 19. So ayikho into ayibonayo uDaniel akekho umbona ubonayo ku chapter 9. Into ayibonayo nje into ayifundile ezincwadini futhi okunye uyakhuleka kuphela seyizwa leyo nto. And then ke ingxenye esele yechapter kusukela kulama verse alandelayo uGabriel seyikhuluma futhi okwesibili noDaniel. Lesifundeni ke manje from verse 1 to 2. Umkhuleko kaDaniel verse 1. Ngomnyaka wokuqala kukaDariyo indodana ka-Ahasuweroshi wozalo lwamaMede owabekwa inkosi phezu kombuso wamaKhaledi. Ngomnyaka wokuqala wokubusa kwakhe mina Daniel ngaqonda ngezincwadi umumo weminyaka elakhuluma ngawo izwi likaJehova kuJeremiya umprofeti ukuba kupheleliswe ukuchithwa kweJerusalema iminyaka engamashumi 70. Amen. Hey bazalwane nayi into engifisa siyifunde. Isimanga sodwa lesi. Uthi uDaniel lana kuverse 2. Basically uthi ngifundile ngathola incwadini kaJeremiya ukuthi kahle kahle isikhathi sokuthunjwa kwesizwe sakaSirayeli nesokuchitha kwaso isizwe sakaSirayeli iminyaka ewu-70. Sakhumbula leso siprofeti ukuthi kuJeremiya chapter 25 nakuJeremiya chapter 29 asithola leso siprofeti uyaphinda aningi uNkulunkulu ukuthi nizohlala eBhabhiloni 70 years. Abanye babeyitshela bazosheshe baphume. uNkulunkulu waze wathumela umyalezo ngoJeremiya wathi yakhani tshalani nisazohlala 70 years. Sayizwa leyo bazalwane. So uthi uDaniel ngifundile ngayithola lento la incwadini kaJeremiya. Now nayi lesson bazalwane ngifika siyithole. Ukuthobeka kaDaniel. Sikubona kanjani ukuthobeka kaDaniel? Njengoba ngithi ukuthobeka kaDaniel ilesson engifuna siyithole. uDaniel bazalwane wayehlakaniphile ngendlela emangalisayo kakhulu. Mawufunda incwadi kaDaniel chapter 1 uma ngaba siyakhumbula kuverse 20 besafika eBhabhiloni kuthiwa uDaniel namahlobo bakhe babethi mabehlolwa behlolwa beqhathanisa nazo zonke ezinye izingane zazithathwe kwamanye amazwe onke kufana nokuthi uNebukadnezari
waqokelela the top students in the whole world, umhlaba wonke. Seyizwa leyo nto? Kuthiwa kwathi mase kuhlangene ama-top student lapho kanjalo sewevivinywa-ke manje. Kuthiwa uDaniel nabahlobo bakhe, they were found to be 10 times better. Yayizwa leyo nto? 10 times better. So uDaniel wayehlaniphile ngendlela emangalisayo. uNkulunkulu lithi iBhayibheli uDaniel chapter 1 kuverse 17 kuthi uNkulunkulu wabapha ukuhlakanipha. Yabo, kakhulukazi uDaniel wamupha ukuhlakanipha nokuqonda amaphupho nembono. Futhi noma ufunda kwincwadi kaEzekiel chapter 28 uEzekiel ukhuluma ngenkosi ethile ehlakaniphile, inkosi yaseTyre. And indlela ayichaza ngayo ukuthi ihlakaniphile uthi kanje kuyona, uthi buka uhlakaniphile ngisho ukudlula uDaniel. Ayikho futhi imfihlo abangakufihlela yona. Yayizwa leyo nto? Ku-Ezekiel osho leyo nto ku-Ezekiel 28 verse 3. So uyabuka ukuthi uDaniel wayengumuntu owayehlaniphile ngendlela yokuthi ngisho negama lakhe, angazi ngizoyichaza kanjani ngesiZulu, ngizothi kodwa igama lakhe lali-proverbial for ukuhlakanipha. Uma ufuna ukuthi umuntu ohlakaniphile wamqhathanisa noDaniel, uthi yena uDaniel walesikhathi. Siyibona leyo nto? Suke ehlakaniphile eSirayeli uDaniel nanamhlanje. Mawusesha nje kwinkolo yamaJuda, uDaniel uyena makunengane ehlakaniphile ukuthi le ngane uDaniel wayehlaniphile indlela emangalisayo. uNkulunkulu emphe ukuhlakanipha. Kodwa lana uyamthola umuntu ohlakaniphe kangaka. Futhi angeke ngisho nalokho, ngaphandle ukuthi uDaniel wayehlakaniphile bazalwane, yazi kukodwa ukuhlakanipha kubese kuba khona futhi ukwambulelwa izinto nguNkulunkulu. uDaniel wayithola imibono, seyizwa leyo nto, esuka kuNkulunkulu, ama-visions asuka kuNkulunkulu. uDaniel wayekhuluma nezingilosi, izingilosi zifike zimchazela izinto. Yayizwa leyo nto bazalwane? uDaniel uNkulunkulu wayekwazi ukumchazela into umuntu ayiphuphile, lo muntu oyiphuphile seyikhohliwe yena. Indlela uDaniel wayeyichumene ngayo nezulu. Na uDaniel uhlakaniphile futhi unale connection estrong nezulu. Kodwa lana sithola uDaniel esithi ngifunde incwadi elotshwe nguJeremiah umprofeti. Seyizwa leyo nto? uDaniel kuyabonakala la ukuthi wayengenawo umqondo ukuthi ayi mina angifisi kube ngathi manje kunento engiyifunde kuJeremiah. Seyizwa leyo nto? Yize ehlakaniphe kangaka, yize futhi uNkulunkulu wayemambulela uDaniel imfihlakalo ezimangalisayo, kodwa uDaniel wayifunda izinto uNkulunkulu azambulile futhi nangabanye abantu. Kuyazwakala bazalwane? Uba ngabe bekuthiwa kunomuntu bekakumele angafundi ngempela, aloke nje yabona ngathini akhuleka acele uNkulunkulu mhlawumbe angaze enzeni okunye, uyabona nje uDaniel ngoba ehlakaniphile futhi uNkulunkulu ayiloko embonisa imbono. But uDaniel kuze aqonde isiprofetho wathatha iBhayibheli lakhe njengoba siwaphethe namhlanje. Le ncwadi ekhazimulayo bazalwane ngiyiphethe, uDaniel naye wayifunda. Le ncwadi kaJeremiah akhuluma ngayo nathi sinayo. Seyizwa leyo nto? Kuyamangalisa. Okumangalisa kuze kube worse ngokuthobeka kaDaniel. Akafundi nje kuphela umbhalo kaJeremiah, futhi uyabhala yena encwadini yakhe ukuze kubone zonke izizukulwane ezilandelayo ukuthi lento yokuthi kwaSirayeli bazothunja iminyaka ewu-70 yena uyizwe ngoJeremiah njengoDaniel. Yayizwa leyo nto bazalwane? Wayengasabi nokuyiveza ukuthi hayi cha lento mina ngiyifunde kuJeremiah. Kodwa yazi kule iy'nsuku bazalwane, ukuthobeka okunje kuncane kakhulu. Wonke umuntu ufuna ukugqama engathi ungaphezulu komunye. Uyabona ukuthi uDaniel ngempela kwangekho ukuphakama nespirit se-competition sasingekho. Yingakho uNkulunkulu ayikwazi ukumsebenzisa uDaniel. Ngoba uyabona bazalwane into engiyoyisho, empilweni yomuntu, wonke umuntu nayo i-decision ekumele ayithathe wonke umuntu ukuthi ingaba empilweni kwakhe uphakamisa yena noma uphakamisa iwundlu. Abantu uNkulunkulu akwazi ukubagcwalisa ngomoya wakhe. Kuyo yonke into ayenzayo umuntu ngokuphila kwakhe uyakhetha kuphakama mina noma kuphakama iwundlu, kuphakama mina noma kuphakama iwundlu. Njalo yonke into lento ingene yonke into
ngiyakhumbula ngangikhuluma nomnye umama futhi wayithanda ifashion. Ngithi yazi mama uyawukhetha nje konke into. Kuthi ngaba ngemali yakho uphakamisa wena noma uphakamisa iwundlu. Nomunye akhetha ngokuhlakanipha kwakhe ngaba uphakamisa yena noma uphakamisa iwundlu. Uyambona uJohane uMbhaphatisi, umuntu bazalwane, isizwe sonke sakaSirayeli sasesibuke kuyena engathi ngempela ungumesaya. Bonke abantu sebeqokelele kuyena. Ngubani ongasho lento yakhulunywa nguJohane ngempela? Abantu babuke kuwena, bakubukela le phezulu. Athi mayikhomba ibona uJesu athi nali iwundlu kaNkulunkulu. Abantu babembuka uJesu athi Johane, aqhubeke uJohane athi uyazi ukuthi lo muntu indlela aphakeme ngayo angifanele ngisho mina nokuphatha izicathulo zakhe. Yayizwa leyo nto bazalwane. Abantu bamangala ukuthi inhloboni yokuphakame kanje. So uJohane into ayiphilela ukuphakamisa iwundlu. Phakamisa iwundlu. Uze asho ngisiyakhumbula bazalwane, uthi mele ngehle mina. Mele anyuke yena, uthi he must increase but I must decrease. uDaniel wayenolomqondo nibazalwane. Masinomqondo okuyiphakamisa thina. Kuba lukhulu ukuthi uNkulunkulu asisebenzise ngoba lokho uNkulunkulu akwenzayo sizothatha udumo sikubile isilethe kuthina. Kube sekube icala kithi. Seyizwa leyo nibazalwane. So uNkulunkulu uyasikhipha emacaleni. Uthi kunokuthi babe necala ukungcono umuntu angivele nje ngingamsebenzisi ngale ndlela ebengifisa ukumsebenzisa ngayo ngoba ngiyabona ukuthi impilo yakhe iyangitshena ukuthi lo muntu usenesifiso kakhulu sokuyiphakamisa. Yabo. So uNkulunkulu bazalwane yonke into eyihlola. Uyazi ukuthi i-theme yencwadi kaDaniel yini? I-judgment. So njalo masifunda incwadi kaDaniel engathi singazibona singena bazalwane kwi-throne room kaNkulunkulu esibuka uNkulunkulu. Kodwa akasibuki ngentukuthelo ngenzondo, sibuka ngothando. Seyizwa leyo bazalwane. Usibuke efisa ukusisiza. Kodwa yasibuka yonke into. Khona ivesi sake salifunda. Mhlawumbe sike silibuke bazalwane, liyavela nje kulento njengoba sikhuluma. Amahubo 33 very quickly. I-theme yencwadi kaDaniel singayikhohlwa lokhu. Judgment. I-judgment ayibikho negative njalo, sometimes i-positive. Uyakhumbula uNebukadnezar ama-judgments kaNkulunkulu amfikela naye. Waze waya kephi endle. Wahlala njengenkomo. Kodwa lokho kwalidele ekuthini aphenduke. Ngiyakholwa ukuthi maduzane malikhala icilongo bavuka balele uyovuka naye. Kodwa yakhumbula umzukulu wakhe uBelshazar naye judgment yamfikela kodwa walahla. So i-judgment ayikho negative njalo futhi ayikho positive njalo. Seyizwa lento bazalwane. But i-theme yencwadi kaDaniel i-judgment. Njengoba sifunda nakuDaniel chapter 7 judgment. Kwabonakala kuhleli umdala wezinsuku. Kwabonakala kuvula incwadi Daniel chapter 7 verse 10 kuthi kwahlala ukwahlulela. Seyizwa leyo nto. Namanje kuDaniel chapter 8 sifunde ngokuhlanzwa kwendle engcwele ekhuluma ngokwahlulela. Namanje kuDaniel chapter 9 ichaza le vision nombono kuDaniel chapter 8 i-theme la i-judgment. Angazi noma ngeke ngakusho yini lokho. Siyalazi igama lithi Daniel lisho ukuthini? Igama lithi Daniel kuhlanganiswa amagama amabili esiHebheru. U-El esikhathini esiningi mawuzwa u-El wazi ukukhulunywa ngoNkulunkulu njengokuthi Elohim. Siyabona leyo nto El Shaddai, so uNkulunkulu El. Yabo. Njengokuzwa ukuthi Mikael. Yabo. Lelo igama lesiHebheru lisho ukuthi lo oyilokho uNkulunkulu ayikona, Mikael. Yabo. uDaniel usho ukuthini? Isho ukuthi God is my judge. Uyalibona ukuthi ngisho negama lakhe lihamba ngani? Judgment. Nabazalwane asiyeni kumahubo. Amen. Uverse 33 mina. Oh, okay, so ufuna iverse. Asibuke uverse 13 no14. 13 and 14. uJehova uyabheka esezulwini
uyababona bonke abantwana babantu. Amen. Esendaweni lapho ehlala khona, uyababuka bonke abakhileyo ezweni. Amen. Amen. Verse 15. No, verse 15. Go to verse 15 now. Yena owadala izinhliziyo zabo bonke, oqaphela zonke izenzo zabo. Cele sizweni bazalwane. Hey. Lana kulama verse kuthi uJehova ubuka abantu abangakhi emhlabeni. Kuthi ubuka bonke abantu. Akekho uJehova umuntu angamboni. Yayizwa leyo nto umbukeni. Iyaqhubeka ku verse 15 ithi akabuki nje kuphela abantu bonke, lithi kodwa ubuka futhi zonke izenzo zabo. Ubokucabange lokho mawuvuka ekseni. Uzokhuluma nomuntu emndenini, indlela esiphendulana ngayo emindenini. Izinto esizikhuluma emndenini. Sikhumbula ukuthi awukho umsebenzi uNkulunkulu angawubuki. Lithi iBhayibheli ubuka bonke abantu futhi ubuka yonke imisebenzi yabo. Yabona bazalwane iBhayibheli akukho la ngifunde khona ukuthi uNkulunkulu wabhala bese sithi hayi lana bengijoka. uNkulunkulu akajoki, mayithi ubuka yonke esiyenzayo. uNkulunkulu uyayibuka. noNkulunkulu mayizonikeza umuntu i-role noma i-position ethile emsebenzini wakhe, ubuka imisebenzi lo muntu aseyivele eyenza. Lana ngiyela kulento besikhuluma yokuphakama nokuthobeka. Kuthi uNkulunkulu uyafisa ukusebenzisa sonke bazalwane. Akekho umuntu ofisa ukuthi izwe lisinde njengoJesu. Akekho umuntu okhokhela abantu njengoJesu. La sikhona emphakathini yethu ebefisa uNkulunkulu ukuthi umphakathi siwuphendule upside down. Sonke umuntu kube ngathi uyibutho eyedwa. And umoya ingcwele wenza leyo nto njengoba sibona kumpostoli uPaul. Mawufunda incwadi yezenzo 19 kuthiwa within 2 years ivangeli laseligcwele iAsia yonke. Yayizwa leyo nto. uNkulunkulu ngithi manje leyo nto ufisa ukuyenza ngawo wonke umuntu. Ngoba uNkulunkulu ufisa ukuthi ivangeli lifinyelele kubantu bonke. But uNkulunkulu manje kune limitation ekhona. Inhliziyo zethu. Into evimba uNkulunkulu ukuthi angakwazi ukwenza ngathi lokho afisayo ukwenza ngathi. Inhliziyo zethu kuphakama kuphela. Ayikho bazalwane into ebophezela uNkulunkulu. Yazi uNkulunkulu unamandla onke kodwa bopheke. Athi angikwazi ukumsebenzisa. Ingakuthini yokuphakama. So siqaphela kakhulu bazalwane leyo ndaba. Now asiqhubeke ngoDaniel. Daniel chapter 9. Daniel wayiphansi kakhulu angibunqamba amanga. Uyakhuleka bazalwane uDaniel chapter 9 uyacela ukuthi uNkulunkulu angisho seyizwile manje uDaniel ukuthi iminyaka kumele bayihlale eBhabhiloni iminyaka imingaki u70. Manje uyasitshela la futhi ukuthi le nto uyiqonde nini? Uyiqonde ngonyaka wokuqala wenkosi uDarius. uDarius wayibusa unyaka wokuqala wawungonyaka u538 BC, 538 before Christ. Sayizwa leyo nto. Lo 70 years wawuqale ngo606 BC. Okusho ukuthi kumele uphele ngo536. So uDaniel kahle kahle njengobefunda lo mbono, njengobefunda lento ebhalwe nguJeremiah ukuthi kumele bahlale 70 years. Sekusele nje 2 years kuphela. And then uyaqala ke manje akhuleke. Athi oh Nkosi, siyacela usithethelele izono zethu. Uthe kumele sihlale 70 years kuphela kodwa akubonakali kwasayini ukuthi sobuyela. Uyabuka nje ukuthi akho ngisho noPaul Lord ukuthi engathi bazobuyela impela. Uyakhuleka aze akhuleke asho emkhulekeni wakhe, avume izono zakhe, avume izono zesizwe sakhe, asho ukuthi inkosi sonile. Uyabona nje angabambi lutho. Uyakhuleka. Now naye enye into engifisa siyibuke emkhulekweni kaDaniel isahamba kunomkhakha wokuthobeka.
engifisayo abazalwane ukuthi sibe nayo masikhuleka njalo. Ungasingeni umoya wawungene amaJuda. Sizobona mase siyifunda ukuthi ngisho ukuthini. Ake sifundeni uverse 18, verse 18. Daniel 9 verse 18. Verse 18. Nkulunkulu wami, beka indlebe yakho uzwe, ulamehlo akho, ubheke izincithakalo zethu nomuzi obizwa ngegama lakho, ngokuba asilethi ukunxusa kwethu phambi kwakho ngenxa yokulunga kwethu, kepha ngomusa wakho omkhulu. Sayizona bazalwane. Hey Amen. cha. Kusho umuntu olungile. Bhayibheli khala elifakaza ngaye. Uyazi uDaniel omunye wabantu abambalwa eBhayibhelini ekubhalwa ngayo kubhalwa ukulunga kuphela. Alikho iphutha esilibonayo ngoDaniel elilotshiwe ezwini kaNkulunkulu. Sayizona bazalwane. Kodwa uthi mayikhuleka, uthi Inkosi, lokho engikucelayo ngikuceli ngenxa yokulunga kwami. Uthi kodwa ngoba sithembele umusa wakho, siyacela Nkosi, phendula. Siyakuzwa lokho bazalwane. Now amandla labazalwane, lento le attitude yona enamandla ukuthi umkhuleko uzwakale futhi uphenduleke. Ake ngibuze umbuzo mhlambi. Ngifuna ukubheka abazalwane bazokhumbula yini. Masiza lento ekhulunywa kuverse 18, ubani umunye umuntu esimkhumbula eBhayibhelini wayekhuleka into ecishe ifane kanje. And yancoma izulu layincoma kakhulu lento. Ake ninga unmute abazalwane ngifisa ukuzwa ukuthi siyakhumbula yini. Ubani umuntu akakhuluma into kanje? Nehemiah. Okay, uNehemiah. Hey. Okay, omunye. Owakhuluma nami, sorry mhlambe ngimiseshe something. Okhulume into efana nale khulunywa uDaniel. Njengoba uDaniel wayekhuleka, uyakhuleka ukuthi Inkosi, lokho engikucelayo, angikuceli ngoba ngilungile. Yabo? Angilunganga, kodwa ngithembele kumusa wakho, ngithembele kulungeni kwakho. Hayi kokwami ukulunga, kuze kuphenduleke imikhuleko yami. Ngubani ke simkhumbulayo owasho into esimila? Futhi izulu layincoma lento. Centurion. Amen. Glory to God. Amen. Siyakhumbula abazalwane Centurion. Kuthiwa lithi iBhayibhile uJesu waze wamangala. Ngoba abantu babeyiletha amaSirayeli lawa amaFarisi ayamletha uCenturion athi lo muntu ufanele ukuthi umsize, phuthume umsiza. Uyazi ukuthi lo muntu wenzeni? Usakhela itempeli cabanga. Babuka ukuthi lo muntu ngempela ufanele. Ithi Centurion mayifika ithi Inkosi, angifanelwe nokuthi ungene kumuzi wami. Siyizona bazalwane. So njengoba sibona engefanelekanga, kodwa lokhu sibona engafanelekanga akumvimbi ukuthi angaceli. Mawukuthi ke awufanelekanga ukuthi uphenduleke, kodwa uyayicela, kusho ukuthi iyodwa kuphela into soke sewuthembele kuyona. Umusa walo omcelayo. Siyizwa leyo nto ngoba uyathi awudeserve. Ayikho into ongayiphakamisa Inkosi ngiphendule ngenxa lokho. And noDaniel bazalwane elungile njalo, wayenalo moya. Nawo sibaningi ebuKristwini size sikhubeke mangathi izinto uNkulunkulu uyaphuza ukuphendula. Ngithi kodwa yazi uNkulunkulu ngimkhonza kanje. Ngimenzele ukuthi uNkulunkulu bekumele ngabe kuba ngathi ngokwenza kwezinto esizenzayo siyadeserve ukuthi uNkulunkulu masithi nje kancane abegcoma uNkulunkulu. Seyizwa leyo nto. Uyazi bazalwane, besingakhuleka sikhuleke uNkulunkulu angaphenduli futhi angabi nacala. Seyizwa leyo nto. Ngoba ukukhuleka, do you know ukuthi ukukhuluma kwethu njengoba sikhuluma manje noNkulunkulu ngomkhuleko ngumusa. Mawufundisisa kahle eBhayibhelini uzothola ukuthi i-communication lesinayo noNkulunkulu ithengwe ngegazi.
nguNkulunkulu oyikhokheli bese singasayideserve. Isono samhlukanisa umuntu noNkulunkulu. Kodwa uNkulunkulu uveza iladi kuJakobe, sakhumbula, elihlanganisa izulu nomhlaba. And uJesu mawufunda kwincwadi kaJohn chapter 1 uthi lele ladi lele uyena, uthi uzobona ingilosi zehla zenyuka kwindodana yomuntu. So bazalwane, nguJesu okuyena ngokufa kwakhe owenze ukuthi kuphinde kube khona ukuxhumana phakathi komuntu noNkulunkulu. Isono bese siyivalile i-communication. So sengisho ukukhuluma noNkulunkulu, umuntu uvula umlomo, uNkulunkulu akulalele ngomusa. Lento ithengwe ngegazi. Yayizwa leyo nto. Angisakhulumi ngokuphendula bazalwane. Hey, yabona mawukhuleka uNkulunkulu aphendule. Ingakho njalo uNkulunkulu mayiphendula, uDaniel wayibonga engathi uyahlanya. Ngoba uDaniel wayeliqonda ivangeli, angimazi uNkulunkulu wayimambulele nje kakhulu. Wayiqonda ukuthi hey ngumusa omkhulu lo. Kodwa thina yabona uze umuntu umthukuthelele engathi akukweleta. Sathi angasiza bazalwane uNkulunkulu ngempela. Siqonda ukuthi ngumusa konke. And uNkulunkulu mawuza ngale spirit ngale attitude uyaphendula. Uyaphendula kakhulu uNkulunkulu. AmaIsrayeli umqondo nawo uyazi ukuthi ngesikhathi uJesu ephilisa abantu babenochoko, yakhumbula kwincwadi kaLuka chapter 17 yabaphilisi. Babe bangaki? Bawu-10. Now uthi uJesu mase eyikhuluma sekubuyo yedwa. Uthi bebengekho bayishumi yini abantu abaphilisiwe. Uthi akekho umuntu otholakele abuyile ezonikeza udumo uNkulunkulu ngaphandle kwalomSamariya. Sayizwa lento bazalwane. Futhi laba abahamba banganikezi nodumo kwakuyini? BangamaIsrayeli. Futhi ngiyacabanga ukuthi singisizathu ukuthi bangabongi ey'nhliziyweni zabo khona ukuthi hayi vele thina singamadodana ka-Abraham, vele uMesaya uthunyelwe kuthina, bekumele vele ayenze le nto. Siyabona leyo nto, bekumele vele asisize ngalolu hlobo. Babone ngathi bayadeserva. Kanti bazalwane, ispirit sokuzibona ngathi uyadeserva isona spirit uNkulunkulu angasifuni. uNkulunkulu ufuna umoya othobekile. Umoya othobekile. uNkulunkulu asimthengi ngezinto esizenzayo. In fact konke esikwenzayo sizoye simnikeze kwakhe, ngoba ayikho into esikwazi ukuyenza ngamandla ethu. So konke okuhle esikwenzayo bazalwane asikwazi ukuyishaya ifuba sithi uNkulunkulu ngenze ukuthi uphendule, ngoba kusuke kusuka kuyena. Ingakho uDavide ngimkhumbule enikela imali eningi etempileni, beqokelela igolide kuzokwakha itempili likaSolomon. Abese sithi uNkulunkulu athi, abese uDavide, Nkosi bengiyini nabantu bami ingceku zami beziyini ukuthi baze size sinikele kangaka. Athi futhi nokunikela kwethu sikunikeza nje okuvele okungokwakho. Sayizwa leyo nto. So ngathi uNkulunkulu angasifaka lo mqondo njalo simphilele uJehova ukuthi Nkosi sikunikeza okungokwakho. Wena osiphe amandla senza ngamandla osipha wona. Wena osifundisile nokuthi senzeni. Namandla wokwenza sawuthola kuwena, yokonke kuvela kuwena. Akukho-ke lapho kuyishaya ifuba. Kuyazwakala bazalwane. Asiyeni-ke manje yiyo nje amanye izinto bengifuna siwafunda bazalwane, ukuthobeka, ukufunda izwi. Ukufunda izwi masifuna ukuqonda iziprofethi. uDaniel ehlakaniphile wayifunda kodwa naye iBhayibheli. Masifuna ukuqonda kumele sifunde. And you know into engithintayo yini? Mawuconnecta lama chapter kuthiwa lana lento njengoba ufunda uDaniel ufunda kubusa bani? uDarius inkosi. Mawuya ku chapter 6 sake sawufunda uyakhumbula ukuthi uDaniel indlela wayexakeke ngayo kuqala ukubusa inkosi uDarius wayebhizi kakhulu ngoba uyena wayiphezulu kunabo bonke abantu ezweni. Inkosi kuphela yayiphezulu kunaye. Sakhumbula baze abantu baba nomona, abantu balezizwe benza icebo lokuthi uDaniel asimfake ezingonyameni. Sakhumbula. Now into engibangazayo njalo ukuthi hey uDaniel bazalwane uyenye example engifisa ngempela siqaphele. Lo muntu ebhizi kanje
Uyaqaphela ukuthi my statesman yonke into kumele isayinwe wena, yonke into idlula kuwena, ubhizi ngendlela emangalisayo. And kuthiwa nankathi besesha befisa ukuthola amaphutha emsebenzini wakhe, la angawenzanga kahle umsebenzi. Lithi iBhayibheli sakhumbula sifunda chapter 6 kuthiwa zange bathole nelodwa iphutha. Kuthiwa wayibhizi lo muntu esebenza ngoyimisele isebenzela inkosi, but wayithola isikhathi sokukhuleka 3 times a day. And now siyathola ukuthi wayithola nesikhathi sokufunda izwi kaNkulunkulu. Ave bebaningi abantu bathi hey, mina yazi umsebenzi indlela engibhizi ngayo, ngiyabhizi isikhathi nje angisasitholi nesokufunda. Isikhathi bazalwane, hey, singayenzi into kanjalo. Ukhumbula ukuthi isikhathi sonke umuntu asiphilayo umzuzu nomzuzu uthengwe ngegazi. Uma ngabe uJesu ebengafanga ukufa kuyihlazo kakhulu, okubuhlungu kakhulu, ngeba kwayilesikhathi sokuba busy awunaso, ngeba ukho. Manje lo okuphila awusakwazi nokumnika nje isikhashana nje. Ufunde izwi, ukhuleke, ukhulume naye. Njengoba ngisho ukuthi i-communication ithengwe ngegazi. Uyacabanga uma uthenga i-airtime ebizayo, ufuna ukukhuluma nomuntu angakunikezi kodwa isikhathi ungaphatheka kabuhlungu kanjani? Nanku uJesu i-airtime le esinayo bazalwane ithengwe ngegazi. Kodwa baningi nje usuku nosuku luyadlula, i-airtime iyawasteka. Usuku mase lidlulile, i-airtime lo suku iwastekile. Kuwasteka bazalwane into engingathi mangibeka ivalue yayo namabhiliyoni ngakasondele. Akekho umuntu okaspend njengoJesu ukuthi akhulume nomunye umuntu. Hey uJesu bazalwana ngifuna okunje indaba esiphambano uma uthi uyifundisa ngokujula. Hey, iveza uthando ongaqondakali bazalwana, angifuni uqambela amanga. uJesu indlela amthanda ngayo umuntu isimanga nje sento. Uyazi ukuthi namasikhuluma noNkulunkulu ingxenye nje yokukhuluma kwethu eningi ukucela, siyacela kodwa uyajabula khuluma nathi. Uzathi uNkulunkulu incwadi kaPetro uthi lethani zonke izinhlupho zenu kumina ngoba ngiyanikhathalela. Sayizwa leyo ithi phonsani, ithi phonsa. 1 Peter chapter 5 verse 7 ithi phonsani konke unihluphayo kuyena uNkulunkulu ngoba uyanikhathalela. So nje isimangaliso ngempela esikhulu bazalwane. Now yiyo lamane simbe ngifisa afunde ukuthobeka, ukufunda izwi, ukukhuleka. La uDaniel eyisibonelo kuthina. Ngicela sibone okunye-ke manje sovala ngakho. Ngifuna sibone i-connection between uDaniel chapter 8 noDaniel chapter 9. Asena uDaniel chapter 9 ngicela siskip amavesi siye soqala mhlambe ku verse 21. Ngicela usifundele verse 21. Manje sibuka i-connection between Daniel chapter 8 noDaniel chapter 9. Ngoba lama chapter kabhalwanga ngesikhathi esisodwa. So kumele masithi ngempela akhuluma ngento eyodwa, kumele sibe nesizathu esizwakalayo esinesisindo. Nawe sibuke abazalwane lesizathu. Asiyeni verse 21 isizathu sokuqala. Verse 21. Yebo. Ngisakhuluma ngomkhuleko. Lo muntu uGabriel engambona embonweni kuqala. Endiziswa ngokushesha. Wangithinta ngesikhathi somnikelo wokusihlwa. Amen. Mayikhuluma la ngombono oqala, ukhuluma ngomuphi lo mbono bazalwane, singa-unmute sisameni. Ngomuphi umbono oqala kuncwadi kaDaniel? Bazalwane, as-unmuteni sisameni. Okay, ngizonikeza i-clue. La kuDaniel mabili kuphela ama-chapter akhuluma ngoGabriel. In fact, ku-Old Testament yonke zimbili kuphela indawo ezikhuluma ngegama likaGabriel. uGabriel uvela only twice ku-Old Testament yonke, yabo. So manje uDaniel uthi kwafika uGabriel owangithinta futhi nalapho kulo mbono bengikubona ekuqaleni. Lo mbono engiwubuzayo-ke ngumbono la kukhulunywa kubiza negama likaGabriel. Umuphi lo mbono? Sahluko 8. Phela bazalwane umuntu uzophendula ngiphe nevesi.
Umuphi lo mbono bazalwane? Umbono isahluko 8 verse 1 kuya ku-40 kuya ku-15. Okay. Ngicela ivesi lana ke manje kusahluko 8 ukukhulunywa ngoGabriel. Akusu Verse 14. 16. Okay, uverse 14 cha uverse 14 awukhulumi ngoGabriel. Sekusondele kodwa sewusondele. Verse 16. Yebo. La sola khona uJesu ethi Gabriel. Yenza lo muntu aqonde lo mbono. Seyizwa leyo nto bazalwane. Lana so igama likaGabriel livela only la kuncwadi kaDaniel. Uthi emangalisa ukuthi livela only ku chapter 8 no 9. So manje uthi la ku chapter 9 ngathinta uGabriel. Obengithintile futhi nakulowa munye umbono. So umbono akhuluma ngawo chapter 8. Okuvezayo ke la ku verse 21 point number 1 leyo connection. Okuvezayo ukuthi uDaniel akakawukhohle umbono wa chapter 8. Ucabanga ngawo njengoba sekuqhamuka abani uGabriel. And yakhumbula ukuthi umuntu bembonile la begcina khona umbona khona uGabriel ngumbono bobone lapha ku chapter 8 ngonyaka wesithathu wenkosi uBelshazzar. Asiqhubeke bazalwane verse 22. Wangiqondisa wakhuluma nami wathi, Daniel, sengiphumile ukukuhlakaniphisa nokuqondisisa nokukuqondisa. Amen. Now uthi Gabriel ngize ukuzokunikeza i-understanding Daniel. Basicabanga yini lafuna ukumnikeza i-understanding ngayo? Definitely akuyona into la ku chapter 9. Ngoba ku chapter 9 mawuqala u chapter 9 uze athi Daniel ku verse 2 uthi ngiqondile uthi I understood by books the number of years. So uthi lento bengiyifunda ku Jeremiah ngiqondile yona. Yini into bazalane nkathi besifunda sike safunda bankathi senze recap manje siqala. Yini uDaniel into ayengayiqondanga? Khona into ayengayiqondanga uDaniel behlukana beno Gabriel. Yini uDaniel ayengayiqondanga? Ngokuzama nje. Yebo zama brother Njabula. Ngokusho kwakho la siqala uthe uDaniel akaqondanga ukuhlwa nokusa kweminyaka u-2300. Akawuqondanga lo mbono okhuluma ngeinsuku ezu-2300. So ngesinye isikhathi ibeka ukuthi ukuhlwa nokusa. Ngoba ukuhlwa nokusa yini? Unyaka vele. Seyizwa leyo nto bazalwane. So yinto angayiqondanga leyo. Yiphathi angayiqondanga leyo uDaniel. So manje uGabriel uqhamuka sethi ngizokupha ukuqonda. So it's clear ngoba ayikho into uDaniel kulomkhuleko ku chapter 9 akukho la nathi onkosi cela ungiphe ukuqonda. Nayibona leyo nto. Ngoba uthi ngiqondile lokho okulotshwe nguJeremiah. Abengakuqondanga bekukodwa nje kuphela. Lokho okulapha ku Daniel chapter 8 kokugcina. Le vision ya 2300 days. So number 2 connection le ukuthi kuyacaca ukuthi lana ukhuluma ngento ekichapter edlule ngoba it's only the previous chapter ile chapter edlule kuphela la uDaniel bethi kunento angayiqondi kulena beqonda. Seyizwa leyo nto bazalwana, I hope sayithola naleyo. Asiqhubeke futhi. Ngicela sifunde verse 23. Ekuqaleni kokunxusa kwakho izwi lavela, sengifikile ukukutshela. Ngokuba uthandekile, ngalokho qonda leli zwi, uqonde nombono. Yabona manje ke bazalwane, hayi cha yavajula kakhulu ngoba seyikhuluma ngisho nangombono. Ithi qonda izwi, qonda nombono. Ku chapter 9 akho umbono. And umbono uDaniel ubonile bukephi? Chapter 8. So mase ikhuluma ngombono, akhuluma nangokuqonda, sekuclear ke manje wena from verse 23 umuntu angafuna ukubona ubekafuna ukubona. Seclear ukuthi lana kukhulunywa ngo chapter 8. Ngoba chapter 9 number 1 akho umbono,
Number 2, akukho angakuqondi uDaniel. It's only chapter 8 la bekunombono futhi bekunento athi akayiqondi ku verse 27. Sayizolani bazalwane. So uclear from verse 23 kuya phambili ukuthi lana kukhulunywa uDaniel chapter 9. uGabriel ubuye uzochaza izinto zakuDaniel chapter 8. Yazwakala bazalwane. Wathi ngishare nje islide khona into engizela siyibone. Khona. Nasi isithombe sikaDaniel siyambona efunda bazalwane. Hey bakithi. Hey. Umuntu yazi istatesman sithola isikhathi sokwenza lokhu bazalwane. This is a rebuke ngempela. Wonke umuntu othi busy kakhulu. Uyakhuleka. Kuyaqhamuka uGabriel. Now the content vela siyiboneke la, glory to God. Let's sifunde uverse 24 manje. Amasonto angamashumi ayisikhombisa anqunyelwe abantu bakho nomuzi wakho ongcwele ukuqeda iziphambeko nokukhawula izono nokwenza ukubuyisana ngobubi nokungenisa ukulunga okuphakade nokunamathelisa umbono nesiprofetho nokugcoba indlu engcwele. Okay, amen. Now bazalwane, kunento engivela siyibuke. Angazi ngikayichaza kanjani. Kuze siyizwe but angizame ngalesithombe. Uyabona kunegama elisetshenzisiwe la. Engilithandayo ke isiZulu. Ku-English alichazi kahle indaba. Cela uliphinde isiZulu verse 24. Uphinde nje line lokuqala. Amasonto angamashumi ayisikhombisa anqunyelwe abantu bakho nomuzi wakho ongcwele ukuqeda iziphambeko. Okay. Cela uyibambe lapho. Kuthiwa anqunyelwe, almost like ukusika. Ku-English ithi 70 weeks are determined. Yabo. And ayinikezi that meaning ekumele ngabe banayo ngokuphelele. Leli gama lithi determined la niyabona ku screen ngiveze nje i-dictionary le noma ubana ngayithola. Leli gama lithi determined igama lesebheri elithi chatak, yabo, chatak kanye khatak, indlela olibiza ngalo, elisho ukuthi ukusika, njengobona nje a primitive root properly to cut, yabo, or sometimes ibiza yasetshenziswa multi to decree, but nje esikhathini esiningi it is to cut. So kahle mayifunda uDaniel 9 verse 24 mele ngaba uthi 70 weeks are cut off. Sayizwa leyo nto. Now umbuzo mele uthi ke manje 70 weeks are cut off from where? Futhi 70 weeks isikhathi, and into may cut off isuke i-cut off from enye into enkulu kunayo. Kuyazwakala bazalwane. Now mele sizibuza ukuthi yikephi la uNkulunkulu ebeke wakhuluma kuDaniel ngesikhathi, futhi ngesikhathi esikhulu ukudlula u70 weeks. U70 weeks yinsuku ezingakhi? Insuku ezingakhi bazalwane 70 weeks? Bazalwane nama calculators singawasebenzisa sizame nje ukuthi siphendule. Awu bakithi. Okay, ngizoneza iclues esiyobona esithombeni la ku cut off. Since ezingakhi bazalwane? Azibona bazalwane esithombeni. 409. Siyabona. Yeah, 490. So 70 is 490. So uNkulunkulu uthi kuDaniel 490 days are cut off. Now mele sizibuze cut off from where? Eziphi ikephi la uNkulunkulu ekakhuluma kuDaniel ngesikhathi eside kuno 490.
Daniel chapter 8 siyakhumbula ukhulume ngo-2300 days. So kulo 2300 days uGabriel siyamchazela ukuthi 490 days they are cut off for amaSirayeli, for abantu bakaDaniel. Sizosifunda lesi prophet bazalwane sihle simnandi kakhulu. Lana ngibhale 490 years ngoba kwisiprophetho usuku lumele unyaka. Siyabona leyo nto. But sizokufunda lokho mase sifunda next week. But nje bengifuna siyibone manje i-connection between uDaniel 9 noDaniel chapter 8 ukuthi lo 70 weeks unqunyiwe kule vision noma kulo mbono omkhulu ka-2300 days. Siyayizwa leyo nto bazalwane, because if akakhulumi ngalokho uDaniel chapter 8 ngeke i-statement senze sense. Ngoba ithi cut off kumele kube khona la kuthiwa it is cut off from. Siyayizwa leyo nto. So lana it is cut off from 2300 days. Njengoba nje negama lisho lelithi katak. Uyalizwa nje noma lithi katak ngathi lithi cut vele. Yabo. So ngathi singalikhumbula kanjalo katak. Leli gama lithi determined. IsiZulu litolike kahle, licishe nje litolika kahle. Igama lithi cut off. All right. Asibuke ukugcina. Verse 25. Ngalokho yazi uqonde ukuthi kusukela ekupheleni kwezwi lokubuyisa nokwakha iJerusalema kuze kufike ogcotshiweyo umbusi kuyakuba ngamasonto ayisikhombisa, lihlale lakhiwe izidaladi zalo nogange lwalo, amasonto angama-62 nasesikhathini sokuhlupheka. Now bazalwane kunento engicela ukuyisho la kuDaniel chapter 8 uNkulunkulu unikeze uDaniel isiprofetho 2300 days okungu-2300 years, kodwa akamtshenanga ukuthi siqala kuphi, uqala kuphi ukubala lo 2300 days. Ngalokho ke ayibikho indlela yoku-apply lesi prophet, kodwa mase ibuya manje uGabriel kwesibili kuverse 25 uyabatshela ukuthi siqala kuphi ukubalwa lesi prophet, ubanikeza i-start date. Ngoba uNkulunkulu bazalwane sikhumbula ukuthi zonke iprofetho zakhe uyafisa ukuthi sikwazi ukuyi-applya, ngoba isiprofetho siyakhumbula sifunda esinye isikhathi sifunda ngesiprofetho ukuthi inhloso yesiprofetho yini, enye yazi inhloso yesiprofetho. Mawufunda kwincwadi kaJohn chapter 14 kuverse 29 uthi uJesu lokhu nginitshenile phambi kokuthi kwenzeke kuze ukuthi mase kwenzeka nikholwe yimi. Siyayizwa lento bazalwane. So inhloso yesiprofetho ukuqinisa ukholo lwethu. Kuyazwakala kodwa zincediza uNkulunkulu. Okusho ukuthi ke uNkulunkulu uyafisa ukuthi sikwazi ukubona ukugcwaliseka kwesiprofetho. But manje mazosinikeza izinsuku angasitshela ukuthi ziqala kunini ukubalwa. Leso prophet is almost useless. And then uNkulunkulu afika manje ku chapter 9 asinikeze start date. Siyayibona leyo nto. So kuyasho ukuthi le start date le point la kuqala khona ukubalwa lesi prophetho lesi sika 70 weeks lesi kuthiwa sinqanyule kulo 2300 days. I-start date sakho ne-start date so 2300 days kuyafana kokubili. Siyayizwa leyo nto bazalwane. Ngoba ayikho enye indlela esingasebenza ngayo isiprofethi sakuDaniel chapter 8 ngoba asina date yokuqala. So awazi nokuthi usifaka kuphi. Kanti manje sesiyatshela ukuthi ngokuphuma kwezwi kwenye kwe-decree yokwakhiwa yabo iJerusalem uyoqala ke lapho ukubala izinsuku ezikangaka nakangaka. And ngempela bazalwane sokubona masisifunda sisibala kanjalo and kamangalisa indlela esi-accurate ngaso isimanga sodwa. So bazalwane lana sibuke ama-signs awu-5 ukuthi why uDaniel chapter 9 uconnected noDaniel chapter
8. Eyokuqala isayini sibone lapha ngokuvela kaGabriel. uDaniel waze washo ukuthi uGabriel ebefike kumina kulombono odlulile. Kusho Daniel lapho seyikhuluma ngomuva umbono ngoDaniel chapter 8. So emqondweni kaDaniel sekubuya uDaniel chapter 8 njengoba seyibona ini uGabriel. Okwesibili sitholile futhi ukuthi uGabriel uyafika uthi Daniel ngizokunikeza ukuqonda ngizokupha ukuqonda. Kodwa uDaniel siyazi ukuthi kuDaniel chapter 9 ayikho into athi akayiqondanga. Futhi mawufunda uverse 2 uthi uqondile lwa 70 years. Into ebengayiqondanga uDaniel iyodwa kuphela ngesikhathi ekhuluma noGabriel. Yilo mbono we-2300 days. Sezwe lonibazolana okhuluma ngokuhlanzwa kwendlu engcwele. Now siyathola mase ithi izomnikeza ukuqonda okusho ukuthi ukhuluma ngawo lo mbono. Okwesithathu uthi uGabriel kuDaniel uthi qonda umbono. Hayi lapho sivele sabona ebazalwane ukuthi hayi ngoba kwincwadi kaDaniel chapter 9 akho umbono number 1 futhi ayikho into angayiqondanga. Okusho ukuthi mayithi qonda umbono ukhuluma ngochapter 8 ngoba the last vision ayibonile uDaniel chapter 8 futhi the last vision abangayiqondanga chapter 8. Kuyazwakala bazalwane. Verse 4 point number 4 lana ithi kunqunyiwe insuku ezingamaviki noma amasonto ayisikhombisa zinqunywe kuphi from what ngoba ithi cut off. Sathola ukuthi iyodwa kuphela enye indawo ngoba ufuna uDaniel incwadi kaDaniel yonke akukhulunywa ngesikhathi nge-time prophecy ngaphandle kuDaniel chapter 7 nakuDaniel chapter 8. And uDaniel bengayiqondanga ile kuDaniel chapter 8. So kukhulunywa manje nge-time prophecy kuDaniel chapter 8 ekunqunywe kuyona le iprofesi yeinsuku ezingamaveki ayisikhombisa. Yebo. Then okugcina ebazalwane yi-start date. NjengoGabriel izomnikeza i-start date uyamsiza kakhulu uDaniel ngokuqonda lesiprofeto lesi so 2300 years. Ngoba ngesikhathi into bimhlula uDaniel kusona engaqondi lutho akazi nokuthi uyoqala kuphi ukubala. Kanti manje uNkulunkulu uyamtshela ukuthi aqale kuphi nokusibala isiprofeto leso. So amasayini ke lawo sivezelayo bazalwane ukuthi uDaniel 9 no8 bahlangene. Na kuDaniel 9 nayi into eyisenta bazalwane ngifuna siyibuka ke silifunde leli verse. Verse 26. Ngalokho yazi. Verse 26. Uqonde. Verse 26. Ngalokho sorry. Verse 26. Emva kwamasonto angama62 ogcotshiweyo uyakunqunywa angabi namuntu. Alibambe lapho. Yazi isizulu siyibeke kahle bazalwane. Lana ekhuluma ngale nto esiyibonayo la esithombeni. Ukufa kaJesu. Ithi kwisingesi ithi and after 62 weeks Messiah shall be cut off. Ithi but not for himself. Sezolani bazalwane kuthi akazunqunyelwa amacala akhe. And bazalwane lana ikhuluma so his prophet lesi esikhuluma ngokuza kaJesu. Size sikhulume nangesikhathi sokunqunywa kaJesu. Ingakho uJesu amaJuda wayiloki ebakhomba kwiziprofethi athi zonke iprofethi zifakaza ngami. Sayikhumbula bazalwane njalo uJesu so ukhuluma kakhulukazi nangeprofethi zikaDaniel. Ngoba sona isiprofethi sikaDaniel siveza ngisho isikhathi sokubhabhadisa kaJesu nesikhathi sokubulawa kwakhe uJesu. And nayi bazalwane enye yezinto engenza yabona lento ngakhumbula ngiqala ukuyifunda yangithinta kakhulu ngoba ngafunda uDaniel chapter 1 ngaya chapter 2 mangifuna chapter 2 isiprofeto ngabona ukuthi hey le ncwadi ekuDaniel sho le ncwadi iphefumulele uNkulunkulu ngempela ngoba lento eyikhulumile izinto yayikhuluma zingekenzeki zenzeke. Daniel 7 wakunjalo, Daniel 8 kanjalo ngamalo engimangala. Mase ngifunda chapter 9 ngithi the same book ethembakele kangaka evezayo ukuthi ngempela le ncwadi ngisho nawe ezinye aziphefumulelwanga kodwa lena yodwa iphefumulelwe. Le ncwadi ikhuluma ngokufa kaJesu eyilento yangithinta kakhulu.
ukuthi uJesu ngempela akuyona inganekwane lokuthi uNkulunkulu imbala, ngoba lithi iBhayibheli uJesu wayesebumeni bukaNkulunkulu. Yabona manje siyabona umuntu, sibona imbambo, sibona inqondo lapha ebazalwane ohlazo. Yinkosi lefa kanje. Futhi akuyona inkosi yamaZulu, akuyona inkosi yase-South Africa, akuyona inkosi yase-Afrika, akuyona inkosi yase-Earth, inkosi ye-universe yonke. Uyayibona leyo nto bazalwane. Bengike ngathi abanye abazalwane esifunda nje nabo lana, ngathi okuthathe isilo samaZulu, uma isiZulu oseyikhona. Kuthi mhlambe ngenxa yecala elithile olenzile, kuthi amele akufele. Ucabanga isilo sesikufela, ucabanga isilo sesopha igazi entanyeni, sesihlatshwa ngenxa yezono zakho. Yabona bazalwane, into uJesu ayenzile isimangaliso ngempela kakhulu. Umusa kaNkulunkulu awuchithi umthetho kaNkulunkulu. Umthetho kaNkulunkulu uthi umoni kumele afe. Siyayizwa leyo nto? And the only way umoni akangafi ngayo athola intethelelo is if uNkulunkulu kube uyena olikhokhayo lelo cala lokufa kamoni. Ingakho kumele uJesu adele konke. Intethelelo bazalwane ithengiwe. Intethelelo akuyona into vele ukhuleke nje uthi hayi ngicela intethelelo. Kuyahlawulwa, futhi umuntu ohlawulayo masizothola intethelelo ngulo ongonanga uNkulunkulu. Isimanga nje bazalwane sothando olididayo. Uyabona lento ifana nephoyisa, ngaya ngathi ngesinye ilanga ngiyakhumbula sasifunda ngomusa kaNkulunkulu. Ngenze isibonelo sephoyisa elibambe umuntu, elikubambile uhamba mhlambe ngespeed 140, lilibhala ithikithi iphoyisa. Uyayibona leyo nto? Lithi hayi ngeke le speed hamba ngaso kwindawo ka-60 uhamba 140, 10,000 ithikithi lakho, futhi uyangena nje manje eyikhiyeni. Ushweleze. Uyabona umusa la emhlabeni, iphoyisa uma likuthethelela liyothatha leli thikithi lilifanyaza, lilifake ephaketheni, kube ngathi umthetho awaphulanga. Yabo, lithi ayihamba. Kodwa lelo phoyisa liyisaphula imithetho, ngoba umthetho uthi wena kumele ngabe uyajeziswa. Ukuze iphoyisa likuthethelele kodwa lingawuphuli futhi umthetho, kumele lithi hayi ngiyakuthethelela, hamba. Kodwa ngoba ithikithi selibhaliwe, uthi uma ulibuza uthi leli thikithi manje uzolithini ngoba selibhaliwe, likutshena iphoyisa lithi ngizolikhokha mina. Sayizwa leyo nto? Umusa kaNkulunkulu unjalo-ke, ukuthi uNkulunkulu kuze athethelele uyalikhokha futhi yena icala lethu. Engathi ngiyabona bazalwane, wawuhlangana nalo iphoyisa lihamba ngemoto, kuthi ngelinye ilanga usaziyela esitolo. Uhlangane nephoyisa, upaka le moto uspida ngayo, soyipakile lapha ecar park, uyaphuma uyangena ka-Checkers uyothenga, uphusha itroli yakho uyofaka emotweni, nalo iphoyisa liyahamba liphethe plastiki. Uthi yabona hawu liyadlula iphoyisa la ecar park, nolibingelele uthi ngiyabonga ngikusiza wangipha lona, wangisiza kakhulu. Uthi yabona hawu liyadlula la kupake khona imoto. Uthi kanti uyaphi? Uthi hayi ngiyogibela itekisi. Uthi hawu imoto yakho? Lithi iphoyisa hayi angisenamoto ngayidayisa. Icala leli lakho laliphezulu kakhulu. Kwakuphoqa ukuthi ngidayise imoto, manje njengoba ngenamoto nje ngangenza lela cala leliya. Uyabona lapho, angazi ukuthi ngaba umuntu onjani ngempela ma ungalishiya leli phoyisa, ngisho noma kuthiwa lihamba liyaphi noma liyekudeni kanjani ukuthi ngene emotweni. Yayizwa leyo nto, ngoba sewuyaqonda ukuthi lo muntu nje njengoba engenamoto kungenxa yakho. Manje yakhe imoto sekufana nokuthi eyakhe, awunandaba napetroli, wenza lokhu owazi ukuthi kuzomsiza, ngoba lo muntu engenamoto nje kungenxa yakho. Futhi kuyoba nzima ukuthi uphinde utholakale, so uhamba ngomunye u-140 noma u-160 bazalwane. So nayinto eyisenta ngempela yencwadi kaDaniel. Nayinto bazalwane, ubone inkosi isenziwa kanje inkosi. Bazalwane, angikaze ngibone ngempela ngathi uNkulunkulu asiza bazalwane, isingene lento emqondweni. uJesu bazalwane wadela, lithi iBhayibhile mawufunda ku2 Corinthians chapter 8 ku-verse 9, lithi ngoba niyawazi umusa wenkosi yethu Jesu Kristu, owathi ecebile kodwa wabampofu, ukuze sithi thina ngompofu bakhe sicebe. Seyizwa lento bazalwane,
Siselisicebile manje sinengcebo yosindiso. Kodwa uJesu kuyimanje unamanxeba ezandleni. Esezulwini uJesu lo mzimba wayinawo phambi kokuthi athathe umzimba womuntu, akasayibuphinda abe nawo uJesu. Akasayibuphinda abuyele kulowa mzimba. uJesu nama isehla uzokwehla ezosilanda, sizobona umuntu ofana nathi. Kodwa nje abe yena esesimeni esikhazimulisayo, esingasaboli, esingasafi, kodwa uzobe esebumeni bomuntu. Simanga sento abazalwane esiyenzelwe, kuthiwa wayicebile. Kodwa ngenxa yethu wabampofu, kuze thina ngompofu bakhe sicebe. Akekho umuntu okwahlupheka njengoJesu la emhlabeni. Akekho bazalwane. Ngisho abantu abahluphekayo la emhlabeni banama-RDP, uJesu wayengenamuzi. Ngisho abantu bahluphekile, une-RDP uyalala, uyabona. Abanje ngibeme la, siyakhumbula ukuthi bamlande kuphi. Abamlandanga emuzini wakhe, bathi bayambophe kumuzi wakhe. Bamlande entabeni eGetsemane. Bamlande egadini eseGetsemane kubanda ekuseni. Phela siyicabange ngempela bazalwane, nayi into la ikhona ngempela. Ngoba ingekho lento ezinhlizweni zethu, ngesimo kwahluleleni. Ngesimo bazalwane, nathi uNkulunkulu asisiza masibuka uJesu, sisenyanye isono. Sisenyanye isono, senyanye ukuziphakamisa, senyanye inzondo, senyanye noma yini ongamthobeli uNkulunkulu. Kuningi esikufundile. Ungamthobeli uNkulunkulu ngendlela esiyiphatha ngayo, esikhuluma ngayo, esigqoka ngayo, esidla ngayo bazalwane. Ziyini lezi zinto mawuqhathanisa nento uJesu ayidelile? Athi ngasilithola usizo ngempela, ake sivaleni ngomkhuleko. Nkosi enothando olumangalisa kangaka, Nkosi, uyingcwele kakhulu. Uyingcwele kakhulu Nkosi, nothando lakho futhi lusisimanga. Ndiyakubulela kakhulu Nkosi nyani ngesipho singuYesu Kristu, Nkosi ba ungake wenza into enkulu kangaka. Iyenzele mina Nkosi, ndingeyonto, ndibona nje Nkosi uthando lakho luyamangalisa. Nathi nje sisonke Nkosi, as individuals, usenzele Nkosi lomusa. Siyacela Nkosi usincede, lo musa osiphe wona usipha amandla wokunqoba yonke inhlobo Nkosi yobubi, yonke inhlobo yesono. Please Lord, siphe namandla ukuzinikela kuyo, ukunikeza ngosonke isikhathi sethu, sifunde ilizwi lakho, sikhuleke kuze Nkosi sikwazi ukulidlulisa nakwabanye, sikwazi futhi Nkosi nokunika impendulo kubantu abasibuzayo isizathu sethembele kuthi. Siyakubulela kakhulu Nkosi konke ngegama likaYesu Kristu waseNazaretha. Amen.